Ababukeli bethu bawathumelile amavidiyo abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. Uyabona eSouth Africa sesiphila isimofu. Abantu abaneliseki. Abantu bathanda izinto ezisheshayo. Uyabona nje lolu daba liyashwaqisa. Hawu, sengaze kubulawa izingane ngenxa yecubo. Already bakhothiswa inyanga thize. Yabatshela ukuthi bazocaba buka manje bashiya umonakalo njani. Makubanjwe abantu, makungabe kuxoxa abantu abenza izinto ezirong, mababanjwe umsasazo umthetho uzibonakalisiwe se-South Africa. South Africa abantu abasela ngempela inembeza manje. Into abazenzayo seziningi kakhulu ezimbi. Baphawulile nakwamanye amakhasi ethu ezinkundla zokuxhumana ababukeli. Umfokalanga uthi abantu abasenawo nembeza ezweni esiphila kulo kungangcono ukubuya isigwebo sentambo. Thozi Mancwane Mpolasi uthi sengathi uma umuntu enze into enjalo naye anikwa abahlali bamenze lento ayenze kulabantwana ngoba ukubanjwa akusiso isisombululo baphinde bakhululwe benze same thing. Ayanda Kehlele Nyoni Enquthu uthi sibonga umsebenzi omuhle amaphoyisa sengathi bangatshintshiswa kanzima abenzi bokubi. Bukeli Phawula ngesihloko sethu sosuku ngokuthumela umbono wakho wevideo ngo-WhatsApp ku 071 670 2548.